Tuna yesi Anazo sitolo sote Wentunu zumbolege ntuguma Uzumbolege upogobo Heya mingaite ngani Wentunu zumbolege ntuguma Anazo sitolo sote Siyakubingelela mbukeli wohlelo lwesidlo sasekuseni ekhaya Jikelele. Njengoba wazi-ke sigutshwezelwe yifu elimnyama eNingizimu Afrika. Njengoba kuguqe ingwazi udokotela uNgema kanye nodokotela uMagubane ongumthwebuli izithombe oqavile. Namhlanje ke liphansi imbukeli inothi lohlelo ngoba phela uyafihlwa umbongeni Ngema. Inqalabutho nenkakha yomculi kanye nomlingisi insizwa yale emangadini enhlwathi. Makholi sikubingelele lesihlanu namhlanje kodwa ayisishayela phansi. Ewe sishayela phansi. Bukeli ke masikubulise ngalensasa umhla wesihlanu kweyomqungu. Lokho ngilosihlanu wokuqala wonyaka nanjengokuba ke sisandula ukungena kulonyaka ebutsheni baleveki. Abanye ke abantu sele beqalile ukubuyela nokulungiselela ukubuyela emisebenzini. Lokho make abanye besapholile kumakhaya abo beqwelisa ke iholide zokuphela konyaka. Hayike thina apha ekhaya Jikelele singonondaba. Sibela nje kuzijongeni iholide ngoba indaba zange nakanye zathatha ikhefu. Dimloke unonkanyezi uMadlongoti. Bukeliwe ekhaya masijonge eziphala phambili kule yure. Siswa yanga gethi Vele baya kwazi Bathu vele makumene Ekhaya lenenhlwathi bo Liyafihlwa namhlanje eThekwini KwaZulu-Natal elinye lamaciko aqavile nelazakhele igama ngisho eBroadway phesha kwilwandle umbongeni Ngema. Namhlanje khutsho uOscar Pistorius ngenqawule lembaleki yabanjela ukubulala lowo yayincuma naye uRiver Steenkamp ngonyaka ka-2013. Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy will be done on earth as it is in heaven. Our Father. Iyangcwatshwa namhlanje inqalabutho yomculi umlingisi kanye nenkakha yemidlalo yeshashalazi udokotela umbongeni Ngema. uNgema washona engozini yemoto esifundazweni iEastern Cape. Lensizwa ke yale emangadini enhlwathi ibekile induku ebandla. Ngubani vele umbongeni Ngema? Wakhula kanjani? Yini le engaka aseyenzile emenza ukuthi igama lakhe libhalwe ngisho phesheya libalwe namaqhawe nakumbiko ngempilo kaMadlokovu. Umbongeni Ngema wazalelwe Verolem eThekwini ngoNhlaba mhla ziyishumi ngonyaka u1955 kodwa wakhulela enhlwathi kwaHlabisa khona esifundazweni iKwaZulu-Natal. Ungene emidlalweni yeshashalazi njengomdlali wesiginci. Ikhono lakhe lavunjululwa umufi uGibson Gente kanti uqhame kakhulu emidlalweni weshashalazi owagcina sewuyifilimu osihloko sithi Sarafina. iSarafina yaqokwa emnqeni emihlanu kuma-Tommy Awards nakuma-Grammy Awards yaphinde yahlabana kwaze kwaba amahlandla ayishumi nomuvo kuma-NACP Image Awards futhi yakhonjiswa kwaze kwaba iminyaka emibili eBroadway Theatre eMelika yazungeza iMelika, iEurope, Australia neJapan ngaphambi kokuguqulwa ibe yifilimu eyayisilingiswa uWhoopi Goldberg, uLeleti Khumalo, uJohn Kani kanye noMiriam Makeba. Eminye imidlalo eyenza umbongeni wahlonishwa endimeni yokubhala nokudidiyela amafilimi ngethi Woza Albert, Township Fever, Mama, Asinamali, Maria, The Zulu, The Musical, uBambata, The Freedom Fighter, The House of Shaka, The Lion of the East, neMbube. Ngo-1995 uNgema wadidiyela iSarafina 2 okuwumdlalo owawuqwashisa ngegciwane lengculazi. Ngo-1997 wafundisa e-University of Zululand njengesivakashi futhi wagcina sekhiqize i-album yomculo. Ngo-1998 wahlonishwa ngokuthi igama lakhe lilotshwe kwi-New York Walk of Fame ngaphambi kweLucille Hotel Theatre eManhattan ngokuba omunye wababhali abavelele kwi-21st century. Ngo-2001 igama lakhe laphinde labhalwa ngaphambi kweCity Hall eThekwini eduze kwaDr Nelson Mandela, uOliver Tambo, uMiriam Makeba namanye amaqhawe omzabalazo.
Ngo-2003 waqokwa ukuba umqondisi wezobuciko ku-Cricket World Cup futhi waba yingxenye yabagqugquzeli bomcimbi wokugujwa kokuphela kweminyaka eyishumi kwaba nentando yeningi kuleli lizwe. Ungema uMadlokovu Ntusi Yenkomo wabuye waqokwa umnyango wezobuciko namasiko ukuba asungule futhi aphathe isikhungo i-KZN Music House okwabuye kwaqopha kuso iLadysmith Black Mambazo noSalif Keita. Umbukeli wekhaya jikelele ziningi incwadi ezibhalwe ngongema okubalwa kuzo ekaLaura Jones eMelika esihloko sithi Nothing Except Ourselves, The Best of Mbongeni Ngema, The Man and His Music ka-Isabel Cook, An Investigation into Creation and Interpretation in Mbongeni Ngema's Intra-Cultural Theatre ka-Sabelo e-UKZN. Ungema wabamba iqhaza engomeni yebhendi ye-reggae edume umhlaba wonke i-Third World ethi Take This Song futhi wabuye waqopha kabusha inoni lakhe elithi Freedom is Coming Tomorrow. Ungema wabalwa nezinye ingwazi zakuleli kuma-Top 100 Great South Africans ngo-2004. Wahlonishwa ngendondo ye-Living Legend umasipala weTheku ngo-2008 nange-Lifetime Achievement kuma-Simon Mabhunu Sabela Film and Television Awards ngo-2013. Njoba kwazi ukuthi alikhiso ke lingenasici, ube khona umsindo ngongema. Umdlalo wakhe iSarafina 2 wahoxiswa emva kwenkohlakalo yokudliwa kwemali ewu-14 million wamarandi eyayibandakanya noDokotela uNkosazana Dlamini Zuma owayengqongqoshe wezempilo ngaleso sikhathi. Ungema wabuye wasusa umsindo ngengoma ethi Amandiya ngoba izwakala icwasa bomdabu baseNdiya abakuleli kwaze kwaphoqeka ukuba umengameli uMandela aze azomkhuza. Leyo ngoma yavalwa nasemsakazweni. Ngo-2019 ungema wasuswa ekubeni omunye wabaqondisi beSarafina ngenxa yensolo zokuhlukumeza omunye wabalingisi ngokucansi. Wabuye wavalwa ukuthi angangene eJoburg Theatre ngazo belu insolo ezithinta ucansi. Ngo-2020 wayomkakhe uxoliswa Ndumeni Ngema wabhala incwadi eyadolula ukuthi ungema wayemhlukumeza futhi wake wamdlwengula. Umbongeni Ngema wake washada noLeleti Khumalo noxoliswa Ndumeni ngo-1992 kodwa sebahlukanisa. Wake waganwa umsakazi uKhozi FM noNhlanhla Buthelezi, uSaliha Nxumalo, Kate Mpanza noCepsile Mpungose. Unkosikazi okhona njengamanje uNompumelelo Gumede. Lala uphumule Ntusi Yenkomo, lala uphumule Madlokovu, uyibekile induku ebandla. NgiuCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC, ngibika ngaseGoli. Yobona wena baby esola Kungaxabisa phakathi kwamawaka amahlanu namawaka angamashumi erandi ukusebenzisa umsebenzi weqala lomfoto waziwa kwihlabathi jikelele ongasekhoyo uGqirha Peter Magubane. Okuke kutshiwe iNelson Mandela Foundation esaqhuba nokubonisa umsebenzi wakhe. Utata uMagubane oswelekele lebutsheni bale veki waqala umsebenzi wakhe wokufota ebutsheni beminyaka yo-1950. Qhubile ke wapapasha incwadi ezili-17 zokufota kuquka nethi Nelson Mandela, Man of the People. uGqirha Magubane wayengabanye babantu ababesondele kakhulu kuba uNelson Mandela nanjengoko wayengumthwebuli kamongameli. Nangona kunjalo umsebenzi wakhe wawusaziwa kwangemihla wayethatha imifanekiso ngexesha lengcinezelo. iNelson Mandela Foundation isaqhubekeka ngokubonisa ngomsebenzi wakhe kwaye ithi umsebenzi walo makhwekhwetha uyakwenza izikhuntyu zemali ukuba ungathengiswa. His images in terms of licensing costs to use his images for books, for other forms of publication, exhibitions and so on, would be worth anywhere between about 5,000 and 30,000 rand per usage. Kodwa abanye bathi ayibobulumko ukubeka ixabiso kumsebenzi walompondo sihlanjiwe nakumzila awushiya ngasemva. Some of the things that you've done, it was not based on, you cannot attach any monetary value to it.
Ukanti abanye bathi kulusizi ukubona umsebenzi wamagqala afana noGqirha Magubane, ubawo Alf Khumalo kunye nobawo uSemnzima ungazixhamlisi iintsapho zawo ngokwezimali kuba badlala indima enkulu ekuboniseni nasekugcineni imbali yeli. Umbutho wemanyano yabasebenzi iCOSATU imchaze uNkomose njengenqoqonqoqo ebonise ulutsha lweli ukuba usoze sisidulo sodaka. Young people also should look at him as a role model, a person who did not have access to funding to go and study, yet taught himself. Kusenjalo isaqhubekeka ukuphokoka imiyalezo yovelwano kusapho lwakwaMagubane nanjengoko kusenziwa amalungiselelo ukubeka uJiyane kwikhaya lakhe lokugqibela. Owabe eyisihlabani somsubathi eqoqane indondo emqhudelaneni yama-Paralympic u-Oscar Pistorius uzodedelwa ngoshwele namhlanje. Agunyazwa wona ngoLwezi wanyakenye. uPistorius walahlwa yicala lokubulala intombi yakhe uRiver Steenkamp emzini wakhe osePitoli ngoNhlolanja kanyaka u-2013. Obesakuba imbaleki kwi-Olimpiki nakwi-Paralympic Oscar Pistorius nowayesaziwa ngelika Blade Runner kuba wayesebenzisa uhlobo oluthile lwemilenze efakelwayo. Wafumana igolide kwi-Paralympic, waba imbaleki yokuqala ekhubazekileyo ukuthatha inxaxheba kwi-Olimpiki. Kodwa wawa kubuqaqawuli emva kokudubula-bulale intombi awayincuma nayo uRiver Steenkamp ngomhla we-13 ngoFebruwari ka-2013. Kwityala elazala umdla wehlabathi, uOscar wanika ubungqina obathi wayecingela ukuba udubula umntu owayeqhekeza endlini yakhe kanti nguRiver. Kodwa abatshutshisi baxambula ngelithi waluceba ugebengo. Wagwetywa iminyaka emihlanu eqamele ngenqindi emjiva ngo-2014, isigwebo esaguqulwa kamva yinkundla yezibheno ngo-2016 sonyuselwa kwiminyaka eyi-13 nenyanga ezinhlanu. Guilty of murder, with the accused having had criminal intent in the form of dolus eventualis. 3, the matter is referred back to the trial court to consider an appropriate sentence afresh in the light of the comments in this judgment. Kodwa yaba yihambo enzima kusapho lukaSteenkamp. I think June has had a very difficult year. It started off in March when there was a parole hearing and she came to that hearing. The outcome of that is known. And then later on in the year it was River's 40th birthday. And again a huge milestone. So she went through that with her husband and Rock Barry. And then sadly, not a few months later, Barry passed away. So you can imagine that the trauma that June is going through at the moment is enormous. Inxalenye yenqawule yakhe ikuka kuba phantsi kweliso legosa lenkonzo yoluleko ekumele anike ingxelo qho ngentshukumo yakhe. I-arhente ehlawula imali yesibonelelo sikarhulumente isasa ihlawule ngempazamo ngaphezulu kwama-74 abantu abangasekhoyo imali yesibonelelo konyaka-mali abaliqela. Oku ke kudizwe ngumphathiswa wophuhliso loluntu uNkosikazi Lindiwe Zulu ngelixa ke ephendula imibuzo epalamente. Kothuse eminye ke imibutho epalamente oku netyhola urhwaphilizo logama eminye isithi inokuba yimpazamo yokwenene le. Impendulo yomphathiswa ibonisa ukuba imali engaphezu kwezigidi eziyi-140 zerandi ehlawulwe kubantu abangasekhoyo kunyaka-mali u-2021-22 ukuya kuma ku-23-24. Ithi oku kwenzeka xa umntu owamkela indodla ebhubhe emva kokuba isebe lemicimbi yekhaya likhuphe isiqinisekiso sokuba uyaphila. Amanye amaqela ezopolitiko athi oku kungayimpazamo yokwenyani. The level of accuracy of payment is quite high, and the errors that are made by SASSA in paying out to a beneficiary who has passed away is an error that is probably a communication error between the Department of Home Affairs and SASSA. It can't be treated as if it's corruption across the board. It's not corruption across the board. We've encountered cases where people pass away and a couple of days later the social grant is paid. Those people do not owe the taxpayer money. Kodwa amanye asola izenzo zorhwaphilizo. Kukwakho nokuxhalaba ngokuba iyabuyiswa kusini nale mali.
not only highlights the vulnerability of our social welfare system, but also serves as a feeding ground for corruption and maladministration. The very high number of wrongful payments by SASSA proves the fact that SASSA has ineffective systems to prevent such. Amanye amemelela ukulungiswa kwenkqubo kaSASSA kuvalwe nezikhewu. It is clear that not all is well at SASSA and that the Minister is not playing her oversight role over SASSA. Every month, SASSA's constant administrative and financial glitches places our most vulnerable citizens at risk. Seeing the money that is being lost in wrongful payments after a person has died is just a symptom of a bigger issue, and it's the issue of holistic services to elderly people. Umphathiswa uthi ukukhusela ukutsalwa kwemali ngokungafanelekanga, uSASSA uyazibamba accounts zabantu ababhubhileyo. Tingilulama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Iphini likanobhala Jikelele we-ANC Women's League uDinapule linxuse abesifazane eMpumalanga ukuba babumbane ukuze banqobe ingqinamba ababhekene nazo. Lokhu ke ukusho enkonzweni yomkhuleko ebizwa ngokuthi umanyano ebibanjelwe kaMhlushwa ngaphansi kamasipala waseNkomazi eMpumalanga. Ulangazelelwa ungenelelo noncedo ngomthandazo amanina aphuma kumabandla ahlukeneyo ahlangane ngesikhungo selizwe. Ingxelo yomhla wesibhozo iyenye yemiba engundoqo. Uphule ukubethelele ukubaluleka kokuvota ekwakhuthaza amanina ukuba akhumbule inkqubela eyenziwe yi-ANC xa bevota kunyulo oluzayo lwajikelele. We come here to emphasize the importance of why women in this province should vote for the ANC, because the ANC have done so much. We speak today about our children in schools who go to schools that are very far from where they stay. They have transport. We speak about children or our young people at schools who get food at schools, who did not get, during our time we did not get. We speak about our children who are at universities, there's NSFAS. Imeko emaxongo yoxhatshazo olusekezelwe kwisini nokubulawa kwabasetyhini kweli phondo ibe yenye yemiba ebalulweyo. Iphiko lamanina le-ANC lixhalabile nanjengoko lentsinda badala iqatsela. We are highly and deeply concerned because as the ANC Women's League we have done a lot in terms of making sure that we deal with the scourge of GBVF. We have been into courts, we have made campaigns, we have picketed, we have even called the Provincial Commissioner to come and give us their plan in terms of how they plan to deal with GBVF. Kananjalo eliphiko lamanina le-ANC likwacwangcisa ukubamba umhlangano omkhulu nabachaphazelekayo ukugqala umbhodamo wokuthwala kwingingqi yaseNkomazi nalapho uxhaphake kanobomi. Njengoko sizaqhuba iholide zehlobo, isixoko saseKapa sibongoza abo baye emanxemeni ukuba bachule ukunyathela. Sekutshone abantu abasixhenxe kumanxema aseKapa logama omnye umntu engekabonwa. Kwiilwandle ezingama-72 zaseKapa kuninzi okunikezelwayo ngezintsuku zinkulu zexesha leziyunguma. Amawakawaka wabantu axhelele xhukwana yimitha yelanga nokulwatyuza kwamaza. Nangona iphulo i-Identity Kids limake abantwana abasondele kuma-90,000 kwelo nani, abayi-263 baye babuyiselwa kubakhathaleli babo emva kokuduka. Kuyatarhuziswa ukuba uluntu lube nenkathalo yaye lungabeki uxanduva lokunakekelwa kwabantwana kumagosa esixeko. We are about 13 days away from school opening, so parents, please, I am pleading. Taking care of your kids are your responsibility. We are just the middleman, an extra set of eyes, an extra set of ears. But you know what? Our lifeguards are out there, our services are out there. We've got law enforcement on the beaches, we've got identity kids on the beaches. We've got so many departments that has actually formed a partnership in the city of Cape Town to help you with your child. Amakhulukhulu abahlanguli aphantsi phezulu kwisixeko ngokubanzi. We have noticed a trend
where critical incidents have been occurring, where lifeguards are not on duty. Abantu bacetyiswe ngokusoloko bethe qwa ngabantwana babo abakwindawo ezinamanzi kuquka abaqubha kwi-swimming pool kuba ukutshona komntu kuthe cwaka kulula ukuginywa ngamanzi. If you know you're not a strong swimmer, do not, I repeat, do not go hip deep. Stay knee deep. Ukanti ubutywala buvumelekanga kwaphela kwilwandle yaye ungqingqwa umthetho olandelwa sisixeko ngoko. Inkqubo yexesha leziyunguma nkqu nokumakwa kwabantwana kwilwandle ezityelelwa ngokumandla iyaqhubeka de kube yimpelaveki yesibini kaJanuwari. Siphinde sikamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Mbukeli, imisakazo yiyona esuke ixhumanisa umuntu osekhaya kanye nokwenzekayo ezweni. Izinto eziningi ngesingekho eduze kwazo kudala zayizwakala kakhulu ngemsakazo kanye namaphephandaba. I-SABC inesiteshi ke sizikhondla khondla ukhozi olufinyelela ngezigidi zabantu. Abasakazi ke banenhlanhla yokuthi basondelane baphinde bazane nabantu esisuke thina abantu phaqa sibathatha njengamaqhawe ethu. Nombongeni ngema-ke ngenxa yeqhaza lakhe nomsebenzi wakhe oncomekayo ubaziwa efika exhumana futhi nabasakazi emsakazweni. Sitheke mbukeli ake silande nje omunye wabasakazi bokhozi uMandla Mdletshe azosichazela ukuthi ungema ube ngumuntu onjani uma ngabe kusetshenziswana naye, ubengahluphi yini, ubesigcina isikhathi uma kuzoxoxa naye, ubengeneka yini njalo njalo. Msindazwe asikubingelele sikwamukele ohlelweni, sibonge kakhulu kuba nawe. Ngibingelele Manjinga, ngibonga kakhulu nami ukuthi nikwazi ukungikhumbula makukhulunywa ngeqhawe uMadlokovu. Kubonga thina baba Msindazwe ngesikhathi sakho. Njengomsakazi nje ke ungathi yiziphi ingqinamba enokubhekana nazo nabantu abaziwayo phela nisuke nizosebenzisana nabo emsakazweni? Ngibonga kakhulu Manjinga bese ngibingelela futhi nakumlaleli ekhaya. Cha ziningi kakhulu hayi phela nje kubantu abaziwayo kodwa nje ukusebenza njengabantu kunobuhle kuphinde kube nobubi bakho. Ngicela kuningi kakhulu ke lapha kobe umsebenzi okumnandi kakhulu. Okunye nje kwakho ukuthi nivumelane kahle nomuntu ukuthi isikhathi esithile ngapha 6 ekseni uzovuka nitholane nixoxe ngento ezithile mafuthi yamthinda awusamtholi noma kwenzeka umthole uthola ukuthi akafuni ukuxoxa mhlambe ngezihloko ezithizeni uyaqasha nje intangeni. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi nezingxoxo zakhe noma manikhuluma naye inkulumo zakhe impendulo zakhe zivele zibe zifishane nje angafuni ukuthi axoxe avuleleke. Izo ingqinamba engathi mhlambe ngiyayikhumbula nje eseduzana. Uma nje ungachazela umuntu ngongema ube umuntu onjani? Uvela ungazi ukuthi uzoqala uthini. Mhlawumbe ngiqale ngokhalele kakhulu umndeni wakwangema nabo bonke abalaleli nabalandeli bakho uMadlokovu. uMadlokovu bekumuntu oyisimanga ngempela futhi njoba kade sibuka nje lokho kwenzeka kwenzeka kakhulukazi inkonzo yakhe yesikhumbuzo ila kuvele khona ukuthi hey umuntu ubethi yamazi ungema kodwa kamazi ube umuntu othandwa kakhulu ube umuntu othobekile ehlonipha omdala ehloniphe omncane mina nje ngikhumbula ingane ngalolodwa usuku engibiza ngegama njalo masikhuluma naye mhlawumbe ngibhala umyalezo noma uyangifonela noma siyafonelana ubehlala ethi Msindazi Msindazi bese eshoka kushoyo bekuba umuntu ohlala njalo ekuhlonipha njalo kube khona ohlala ukufunda kuye kuningi kakhulu engikwazile ngaye yakhumbula nje imidlalo yakhe sasondelana ngayo kakhulu kwakhona okhuluma ukuthi Lion of the East okhuluma khona ngobaba uGarisibande nebhetala emazambaneni kube khona nomunye okhuluma khona ngenkosi yakwaZondi uBhambaza kaManqini
yona mdlalo eshashalazi engasondela kuyo kakhulu sakhona naye kakhulu eyenza ekhuluma ngomlando nokuyinto engithanda kakhulu umlando sazwana lapho kokunye ngaphandle nje kokwazana ngokomsakazo na ukuthi nami ngakomsakazo kusuka kudala. Ngiyacabanga ke Msindazi ukuthi hey bekugcwala kusweleka indawo yokubeka unyawo SABC mangabe kufika ungema. Sesalimala ke nokho lapha ngoba emva kwesikhathi ngesikhathi seCovid nje kwavaka ukuthi abantu bakwazi ukuvakasha kunewindi la abalaleli bethanda ukuyobuka khona ewindi khona umuntu ovakashile impela wawuthi ngomemezekile ukuthi kuzobe khona imali zokuba befika impela bebaningi ubuye ingoma zakho uma ezinye obungazazi kanti kokuba mnandi mayizivakashele ekhona emsakazweni kodwa ke awela kusavumelekile manje ukuthi abantu bangene ngenxa ke yemithetho ethile kakhulukazi nangesikhathi seCovid year. Wayenze njani ke mengabe sefika ke fice impela selindiwe sekugcwele abantu waye umuntu wayixhumene nabantu akujabulele lokho akwazi mhlawumbe ukubabingelela abajabulele ngendlela esimanga wayithobekile ngendlela esimanga ekwazi ukubabingelela abantu ngiyakhumbula nje manje ngoba sekukhona na wonke umuntu osaba ucameraman noma camera person wonke umuntu necamera yakhe ngiyakhumbula nje sigcina ukuba naye sasiseshowe komunye umcimbi wejazz ayingicabanga ukuthi washutha usukubonke impela abantu engakayi stage noma eseculile stage stage umuntu manje namanje belandelana becela ukushutha naye yilokho emoyizele njalo nje shuthe emoyizele njalo nje shuthe emoyizele njalo nje shuthe kwakubalula kakhulu ngempela yikho ngithi hey izinto zibe zikuthuse masubona ukuthi kanti lo muntu bemkhulu kangaka emhlabeni wonke jikelele. Ebengwasenhlwathi ke ungema Msindazi ebuye emakhaya waze waduma ke emazweni aphesheya kwabhalwa igama lakhe ngisho lapha ko Hall of Fame hayi uyinkunzi uMadlokovu emidwayidwa futhi. Kunjalo ngenhlanhla ke njengamanje ngisesigodini vele la azalelwa khona endaweni lapha akhulela khona endaweni yaseMzijeni nokuyilapha inhlwathi engaphansi kwayo ngazi ngisho ekhaya kubo uMadlokovu ngajwayezwa noma ngakhonjiswa ubaba uMadlokovu Lindela Ngema sasebenza naye engomunye wabaphathi bokhozi FM waze wangikhombisa ekhaya kwaMadlokovu yebo kusemakhaya impela endaweni yasenhlwathi kodwa ke umuntu obeyiqhawe emhlabeni wonke njengoba kade ngisho nje futhi nezolo ekunabantu abaphuma nawo kwamanye amazwe sizithi nakwamanye amazwe bezikhona inkonzo la kade bemkhumbula khona kuningi kakhulu akwenzile baningi kakhulu abantu abenze bagqama baziwe emhlabeni wonke jikelele ube nekukhona lisimanga lokuthi mayilibonile italente kuwe uyolikhipha ngisho ngenkani ebona ukuthi nokho ngiyakwazi ukuthi ungenza kangcono kunalokho akuphoqa ukuthi uzokukhiphe ngempela na umangala uthi hayibo yini wadenza lento le uma lofanele lokhono lelo yebo banenhlanhla ngempela ke labo abasebenzisane naye ikakhulukazi labo abavundulula wathola italente labo ngoba nabo bayasho impela ukuthi bayilokhu abayikho namhlanje ngenxa yegalelo lakhe nezimfundiso zakhe. Yini Msindazi mhlawumbe kumele ukuthi yenziwe amanye amaciko ukuze phela afike ke ezingeni likangema bekuyini imfihlo yakhe? Noma ngithi ngiyayazi ngingasho nje ukuthi ube nekhona lisimanga uMadlokovu ngeke uzwazi ke ngoba phela umuntu nomuntu aphiwa khona futhi angicabanga ukuthi ukhona umunye umuntu oyophinda afane noMbonge Ngema naye mina ke ngeke ngathi benenhlanhla ukuthi ke ngithi ukusebenza kancane nobaba uGibson Kente naye la akasebenza khona asuka khona ngicabanga ukuthi ukuyimisela nokuthanda umsebenzi wakho nokwazi ukuthi ufunani kungabi imali kakhulukazi phambili kodwa qinisekisa ukuthi masukubambisise kahle umsebenzi wakho imali ijwayele ukuthi ilandeleke emva kwalokho kodwa awungabe umuntu wena njalo nje makuthiwa hayi uyakhwehlela noma uyathimula usuthimula ngemali akukhombisa iqala ukuthi umsebenzi wakho awuthanda uyayimisela emsebenzini wakho. Ngifisa ke manje ke sibheke la amaciko ayakhala Mdletshe athi awanakiwe nomculo wawo ngezinye ikhatha udlalwa uma engasekho kodwa uma esethule ayatuswa ke ashayelwe izandla ungathini ngalokho? Indaba ehlala ikhulunywa njalo kakhulukazi makhona iciko elihambile emhlabeni ngingasho ngithi yebo likhona iqiniso kulokho ikakhulukazi siyazazi ukuthi ipesheni ngihlala idlala uhlobo oluthile nokuyilona hlobo mhlawumbe uthola ukuthi uhlobo oluthandwa ngaleso sikhathi uthola ukuthi zonke iteshi seyigcile kulokho kulezi nsuku kubuye kuthiwe nawo
nangendaba zokutrenda umculo etrendayo bese kuba khona inhlobo zomculo othola ukuthi ngampela zizitshiwe aziveli ayidlaleki ayinikeze isikhathi ngendlela efanele ngayibala ziningi kakhulu uthola ukuthi kunomculo nje ngampela ogcina ungalithola ithuba bese uthola ukuthi abantu bakhona bagcina behamba emhlabeni kukhane kuvundululwa ukuthi hayibo uyazi umuntu wayenza into kangaka yabona nje baningi abaculi esibaziyo abenza imisebenzi emihle ekhani ivela manje kakhulukazi umculo wamahubo ukuba mhlambe abantu abafana nobaba umbuso khoza mhlambe nomntwana wakwaminya kumele bahube baqophe imculo amahubo mhlambe ngaba uyakho lezi ngakubona manje baningi ke nabanye benza nezinhlobo ezahlukahlukene engalithola ithuba lokuthi livele namakhono abo angaveli ngakho ke mhlambe singakukhuthaza nje ukuthi oza kwethu nathi esisekhona mhlambe endimeni ezokusakaza siwanikeze ngokufanayo mhlambe amaciko ithuba lokuthi avele emoyeni yebo ngiyazi ukuthi njalo kukhale kubheka ukuthi imuphi umculo othandwa kakhulu sonke sifuna ukuthi sihlale sibonakala sitrenda sidlala umculo phezulu othandokayo ovela endaweni ethizeni kodwa ke azizame ukuthi nabanye sibanike ithuba. Uke waphawula ngaphambilini ke Mdletshe ukuthi waye umuntu othobile nalapha kohlelweni ungema wayengeve eyithobile efika lapha ngoba sake saxoxisana naye wawungaphika phela ukuthi huye lo owaziba umhlaba wonke jikelele ngabe kubaleka kanjani ukuyithoba uma ngabe usezingeni elifana nelikangema? Ngicabanga ukuthi kuye ngokuthi ngempela wena uleka kanjani futhi uhlonipha kanjani umsebenzi wakho ikakhulukazi igengo uthola ukuthi umuntu usheshe nje akhombise ukuthi hayi mina sengifikile abayi kuye kuba abantu mhlawumbe abangakayiqondi kahle into abayenzayo abantu abawaziyo umsebenzi wabo bawuhlonipha umsebenzi wabo njengoba kade nombuzo oqale ngawo nje ukuthi ube ngahluphi yini ukuhlonipha kakhulu behlonipha kakhulu imsakazi behlonipha kakhulu umsebenzi wakhe behlonipha kakhulu ikakhulukazi abasakazi nemedia nje qobolwayo behlonipha kakhulu angikhumbuli ngizokuthiwa kunala kabizwa khona ukuthi uzoba ne-interview wangafika noma wafika wayiphakamisa wafika wangaxoxa nabantu wafika wangathobeka ngicabanga ukuthi ukubalulekile kakhulu umsebenzi wakho uhloniphe wazi ukuthi uma uthola iplatform njengale nami ngitholile namhlanje uyakuhlonipha lokho wazi ukuthi baningi abantu ababukelayo baningi abantu abangihamba bakhuluma ngawo ukuthi hayibo simbonile yazi ukuthi uRadley baba uRadley umuntu loyana nangelilanga bakwazi ukuthi baphinde bakukhumbule. Sibonga kakhulu ke Msindazo ngesikhathi sakho sibonge kakhulu nje ukuthi uxoxisane kanye nathi sikhumbule phela inqalabutho engumbongeni ingema sethembe vele nokuthi ke namhlanje njengoba ebekwa ke endaweni yakhe yokugcina konke kuzohamba kahle kukhanye sesiyokuthola khona ke emsakazweni. Noma sengaba ikhehla mina sengabuka nabasebenzayo ukuthi basebenza kahle yini kodwa nje cha ngiyabonga kakhulu futhi ke ngithemba ukuthi nomsebenzi kaMadlokovu uyohlala ukhumbuleka namhlanje abekwe kahle. Ngiyabonga kakhulu Mantshina nethimba lonke nocebisa nabanye. Msindazwe lowo ke mbukeli bekuMandla Mdletshe wayengumsakazi ke westeshi Ukhozi FM besixoxa naye ke ngokwedlula emhlabeni kwenkakha umbongeni ngema owashonela esifundazweni Eastern Cape eshonela ke noma ke eshona engozini yomgwaqo njengamanje kusothi edolo siyabuya emva kwekhefu. Sengihamba ngo-commissioner iqobu aroshet obhekeza floor sham shoes baby yobona wena baby esola